Sibingelele ababukeli be-Transformation Live. Kunodaba lwensizwa yakwaMsezane eMangozi. Eke yangithumelela lona ngathi ukukhulumana nayo. Lensizwa kaMsezane ifunwa kulezi insuku nje. Nakuba ke isimo sesithe kuba ngcono kodwa ngoba into ya last of last week kodwa kulezi insuku from last of last week kuza manje ithi mayichaza ifunwa insizwe ebiqonywe nayo emzini owodwa kwaZikhali khona ngapha eMangozi. Shuthi ifunwa umfumbesi wayo noma ifunwa umna kwabo. Baqonywe ndawonye ekhaya elilodwa. Uyifuna ngesibhamu eseGoli lensizwa. Lo muntu usuke eMangozi umfumbesi wayo. Usuke umfumbesi umuntu osuqonywe naye ngandawonye noma nisuke niqonywe khona emzini owodwa. Qonywe izingane ezilamanayo. Kodwa maniqonywe nje ndawonye emzini owodwa noma niqonywe ngandawonye esigodini esithize. So uMsezane kushuthi kuke kwahamba naye uqonywe khona usisi wakho omdala bese kuthi lensizwe imfuna ngesibhamu iqonywe intombazane elama intombi kaMsezane. Shuthi uMsezane walala nosibaro wakhe. So lensizwa imfuna kangangokuba ize isike yasuka ngisho eGoli. I mean yasuka ngisho eMangozi yaya eGoli. Yaye umfuna uMsezane la kade ehlala khona. Ngoba useshintshile kade ehlala khona, usehlala kwenye indawo. So isihambe yazi yafika lensizwa. Ifuna nje ifuna umfo kaMsezane ngesibhamu. Ayikho into ehlupha njengaleyo. Ayikho into ehlupha njengaleyo ukuthi mina nje manginentombi ebese intombi yami ngithola ukuthi ilale noSibanibani bese mina ngiyofuna lo Sibanibani ngesibhamu ngimcinga lo Sibanibani. That is the highest level of stupidity leyo. Mawusuka umuntu nje. Kodwa ke ngiyazi ukuthi abanye mhlambe bazobona as lokho bazokuthatha njengokuthi mhlawumbe nginezathu cha uma nje intombi yakho ilale nensizwa bese wena uhamba ucinga leyo insizwa ngesibhamu uyokubona kwabona uSawule ngoba iyodwa into esuke izokuvelela. It's either ngoba phela mawucinga insizwa usukucinga umuntu nayo namasende njengawo. So uma ucinga lo muntu isikhathi esiningi ke uma ucinga umuntu umcingela ukuthi walala nentombi yakho uhamba indaba usually indaba ihamba izifike kulo muntu omcingayo ukuthi uSibanibani njalo yakufuna ukufunela ukuthi walala nentombi yakhe. Ebese naye ethi kuya ngokuthi ke insizwe enjani leyo ngoba khona ezinye ivele zithi ayikulungile akangifuni futhi akangangifuni uzongithola noma ezinye ivele zithi hayi uyangifuna uSibanibani awuthi ngiye kuye. Uyabona? So ayikho into esuke ithi wena makuthi intombi yakho ijolile yajola nomuntu bese kufanele ucinga lo muntu ngesibhamu wena. Ayikho into enjalo ngoba uma kuukuthi phela lo mjito ulale nayo ngenkani intombi yakho, intombi ayihambe yombopha, ayihambe yovula icala emaphoyiseni. Lokho ke kujwayele ukwenziwa abantu abayizishimane isikhathi esiningi. Ngoba umuntu usuke ehlulwa ukudiscipline intombi yakhe. Futhi ke phela ayikho idiscipline ongayinika umuntu omdala ngoba once umuntu nje walala nenye indoda ukhona wena lo muntu ufebile kushuthi xoxani lokho nina ukuthi ufebile hayi ukuthi ufuna indoda wena. Nina into eningayixoxa, that is my advice. Into eningayixoxa ukuthi uxoxe nalo ukuthi yini eyenza ukuthi afebe. Uma ukuthi usamthanda niyaqhubeka niyalungisa iphutha niyaqhubeka. Uma ukuthi awusamthandi ke ngenxa ukuthi ufebile uyamyeka. That's the simplest thing to do. Mayise chaza uMsezane insizwa nje lebi security ngabo 2017 uthe maye
security wayesecabanga ukuthi kufanele asungule i-security company naye. Wahamba ngesikhathi wasungula i-security company. Wayi-register company yakhe, wayeseyiyeka ukuba i-security ezikoleni, wahamba wayeGoli eSoweto, wafike wahlala. Kushuthi angithi uyazi ukuthi umuntu uma yeGoli noma uye eMpumalanga uqala uxhume izinsizwa ezihlala ngakhona lapho ukuthi emadoda ngifuna ukuzofuna amatoho kanje. Wayohlala eSoweto kumngani wakhe. Umngani wakhe wakhona eManguza ngakuba babefunda naye. Uma sebehlezi ke bese efuna amatoho ke ngekhampani yakhe exhuma olayini uMsezane, bese eyathola umsebenzi ngekhampani yakhe. Vele ke wayi security, kushuthi kwahamba wayese train umama wakhe, umama wengane yakhe wakwazi khali, intombi yakhe wayitrain ukuthi naye ithole izinto lezi certificate sokuba yi-security. Yenza intombi yakhe yasithola certificate, yayisinyuka nayo, yaya eGoli, yafika yasebenza nayo as a security guard, kushuthi isebenza ekampanini yendoda yayo. So basebenza nje kanjalo. Kwahamba isikhashana, kushuthi uMsezane umphathi wale company. Wahamba isikhashana ngo-2020, around 2021 2022. Le ntombazane encane yakubuwa mama elamana nomama wengane kaMsezane, kushuthi usibari wakhe uMsezane lemakhaya, wayesecela naye kusisi wakhe ukuthi nami sisi ngicela ungenze i-security, awungikhulumela noSibari engenze i-security ngize ngizosebenza kuyena. Umama wengane kaMsezane wakhuluma noMsezane kwaba right, ayibavuma. Nayo le ntombazane yacela endodeni yayo, ngoba that is the most important thing. This is the most crucial part yale ndaba engikhuluma ngayo. Intokazi le yacela endodeni. Le ndoda esifuna uMsezane manje, esihupha uMsezane ngesibhamu, angizokusisho isibongo sakhe. Indoda le ntombazane yathi intombazane leyo Sibari kaMsezane wathi mayecela ukuthi yazi phela usisi wami uthi ucela ngizokwenza security eGoli, ngisebenze enkampanini kaSibari, so ngicela imvume kuloko. Yavuma le ndoda ukuthi intombazane ihambe yokwenza security eGoli. Le eGoli eSoweto uMsezane wayesehlala nomama wengane yakhe nje endlini. Base beyiqashela umkhukhu le ntombazane, bayiqashela nje umjondolo, kushuthi eseduze kwabo. uSibari kaMsezane lo wayehlala kulo mjondolo. uMsezane uhlala nentombi yakhe la, umama wengane yakhe. Bese kuthi ke intombazane le yakubuwa mama wengane kaMsezane ihlala la iduze. Kodwa ke bapheka ndawonye, bahlala nje kanje. Bese uMsezane mayichaza ukuthi ubethi mayiye ekhaya eManguzi eshiye umama wengane eGoli kuyena obebheka umsebenzi. Bese kuthi mayihamba umama wengane ekhaya ubesala yena uMsezane. So bebengahambi bonke ngoba noMsezane bese nemoto. Uthi wagcina ethenge i-NP200 lo ngamaveni nyana omncane. Kuthe ngoDisemba ka-2023, December 2023, wehla uMsezane waye ekhaya. Uhamba la emotweni uye nomngani wakhe. Kushuthi kwakuney'mpahla nje ezazikhona la emotweni, uye nomngani wakhe. Bese kuba yilo Sibari, umama wengane kaMsezane usele eGoli. Mabehla bobathathu besuka eGoli beye eManguzi. Njoba behla nje endleleni bebheke ekhaya eManguzi ngomhla ka-24 23 December 2023. uMsezane wayezobuya ekhaya ngomhla ka-1, futhi wayezohlala iviki lonke ekhaya bese buyela eGoli ngomhla ka-1. Sebehlela ke indaba yena njengoba nomngani wakhe uma beya eManguzi besuka eGoli beManguzi,
bakhuluma indaba ukuthi kufanele ke beyolwandle Richards Bay kulama holiday. It's either ngoyi21 or ngoyi29 or 30 beye eManguzi. Kushuthi noSibari lo wathanda intombazana. Yathanda intombazana uSibari kaMsezane wathanda ukuthi naye sengade ngahamba. Baze bagcina ke behambe naye ngomhla ka 30 ngoba wathi umngani mabethi abe ngomhla ka31 eBish olwandle Richards Bay wayesethi umsazane no ngomhla ka1 mina ngiyahamba so kufanele ngilale nje ukuphumula abaya eBish ngomhla ka30 babuya ngomhla ka31 balala ke emakhaya wavuka ekuseni wanyuka umsezane ngomhla ka1 kodwa into eyenzeka uma sebe eRichards Bay ngomhla ka30 ba umsezane nomngani wakhe bese kuba uSibari lo owathi ucela bengamshiyi uma sebehamba bebhekele Richards Bay beyiphuzela ke kumnandi khona lobu mnandi abantu abaningi abangabazi angazi I may be wrong on this one kukhona lobu bumnandi abantu abaningi abangabazi kubantu abaphuzayo kangaka ukuthi yabona abantu mabe kulobu yamnandi abantu abaphuza mabe kulobu yamnandi bese kufika umuntu okholwayo abatshela abayekele yanto bevele bembone sengathi akasile ekhanda ngenxa yenjabulo nje abasuke benayo yabo bona bevele bebone sengazi ukuthi umuntu wrong lapha ilo osontayo othi abayekele bubumnandi abayeke utshwala abayeke yonke into bevele bona befise sengazi ukuthi uye oye ukukholo lwakhe ezongena la utshwaleni ukuze ajabule naye khona le njabulo nje bakhona kule genge ephuzayo mayijabulele ongeke uzuyenze lutho leyo njabulo ngeke uzuyenze kangaka ukuthi nomuntu okholwayo uma eke wathi uzama uyi-experience alo njabulo ngeke aphinda aphuma ngiswela indlela yokuyichaza nami ngumuntu obuye ehamba indaba zokumnandi as umuntu ophilayo so uthi kumsezane bathi mabebhekele eRichards Bay ngoba bezofike belale uma bebhekele eRichards Bay uye umngani wakhe bese kuba uSibari lwentombazana bakhala ngokuthi ke manje la endleleni uSibari uzobavalela ama channel lephambili ngoba phela ufune bethola intombi phambili uSibari lwentombazana bese ethi ke awu nifune njani intombi ngoba nami ngiyintombi yabona kodwa uyabona ukukhuluma kwabantu abasebejabulile kanjalo nje uthi kuSibali nifuna intombi enjani ngoba nami ngiyintombi so bahamba ke ngamanye amazwi kushuthi uyabakhulula ukuthi kwayena amakhono ofuna yena kushuthi ufele emthatha wahamba ke kuthele phambili loSibari wagcina umsezane lale naye wagcinela le naye loSibari lo umsezane so kwahamba kudaba bathe masebebuyele eManguza wavuka ekseni kumsezane wabuyele eGoli kodwa kwahamba ngoba indaba ihlali phela ngezwakala kwahamba kwavela ukuthi umsezane ngesikhathi bese Richards Bay eBish walala nale ntombazana udaba lahamba laze lafika endodeni yale ntombazane uSibari kaMsezane ukuthi umsezane walala nale ntombazana esikhundleni sokuthi indoda idiscipline intombi yayo uSibari kaMsezane yona ifuna umsezane indoda ke ifuna umsezane wangishayela umsezane kade ezwe kuthiwa shuthi umsezane wanelweza ukuthi ngathi yamfuna le ndoda wayeseshintsha indawo leGoli wayohlala kwenye indawo kodwa hayi kakhulu eSoweto so wathi mayezwa ukuthi le ndoda kade izomcinga la kade ehlala khona ngoba yafika yabuza ngisho endlini la kade ehlala khona umsezane kwasho sekuhlala abanye abantu yafika yambuza le ndoda ukuthi umsezane ngifuna umsezane wangapha ngakithi eManguza hayi umfowethu siyazwana nje naye ngijwayele kumvakashela yabona uma sebefika uma sebemtshena umsezane labo makhelwana ade ehlala nabo ukuthi hey wendoda khona insizwa athi ifikile la izokufuna kanje evele bona umsezane ukuthi hoyi le insizwa eqonywa uSibari wami umnakwethu umfumbeso wami lo kuthiwa kade ezongifuna uthi ke
ilapha ngifonela khona umsezana kade wangifonela ekseni kade bemfonela ebusuku bemtshela ukuthi hey khona indoda athi izokufuna la wayesebona umsezana siyangifonela ukuthi hey indoda nginenkinga la ngifuna umfumbisi wami shuthi insizwe bekade ngiqonywe nayigcekeni ingifunela u1 no2 ingifunela ukuthi ngalala noSibara kodwa futhi lolu daba angazi nomama wengane uyalazi kodwa uthi umsezane ke anginankinga nomama wengane noma engalazi ngizokwazi ukuxoxa naye inkinga yami manje sekuthi ngizodila kanjani nalomuntu ofuna ukungibulala umsezane mayixoxela mayifonela uSibari wakhe intombi yalensizwa lemfunayo uthi uSibari kaMsezana hayi Sibari khulileka kusho intombazana ithi hayi Sibari khulileka mina mayingibuza mina ngiyazi ngizodila naye kanjani mina ngoba phela mina akangibuzi lutho akaze ngibuze nje ukuthi ngangalala nawo akaze ngibuze lutho ngizodila mina naye uyabona ukuthi indoda isaba ukudila nentombi yayo ifuna umsezane ngesibhamu that is wrong ule matter isuki kanje intombi yakho njengoba ngisho nje ukuthi intombi yakho mawuzwile ukuthi kadilele noSibanibani yini oyifuna kulo Sibanibani wena yini oyifuna kuyena ngoba the only thing ezokwenza kuzombulala uboshwa wena intombi yakho iqhubeka ilale nabanye abantu ususejele uthi uyayifonela usungaphakathi ivele ithi hey akungeke ngibangela isicefe ngibhizi la mina uvela ubona ukuthi umuntu wathatha isinqumo esirong la yimina yabona so ileso simo ngim-advisile ukuthi akayemaphoseni ngoba phela ayikho into akayemaphoyiseni or else ayifonele le ndoda ayitshena ukuthi sengizwile ukuthi uyangifuna lento oyenzayo wrong khuluma nentombi yakho wena ukuthi yini eyenzeka so bengithi angidlulise lo daba einsizweni nje ziningi indaba ekanje abanye baye bengifonele uthola ukuthi omunye uyasilandela la ku transformation na ku Facebook masikhuluma ngeindaba zasejele ebese phone ethi yazi mfethu unomfana odla intombi yami yazi lo mfana lo uyangixhaphaza lo mfana uyabona mangimbuza uzwe ngobani wena ukuthi lo mfo odla intombi yakho hayi ngitholile ngoSibani ithini intombi moyibuza hayi bengingakayibuza yini ungabuza intombi uthi mhlawumbe intombi ayisakuthandi nje njengoba lokhu ulandela lo yamuntu wena na futhi phela ayikho into ozoyenza intombi yakho nje obunayo nje ngaye ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma la emavidweni isipiliyoni enginaso noma izinto esengiyifundile ngisho kanjalo izinto esengiyifundile eindabeni ezihlukahlukene sengibonile ukuthi umuntu wesifazane uma ehlezi nawe engachithi kusuke kungakho ukuthi ngoba wena umgadile ukuthi nje it's either uyakuthanda or isithuba noma isizathu sokuthi achitha akanazo kodwa umuntu wesifazane mase efuna ukuchitha zizochitha noma ngabe kuthiwa inkabo wena uphatha isibhamu noma uyiphoyisa intombi ijulela amaphoyisa noma ngabe kuthiwa yini ke angisakhulumi ngephoyisa ngoba iphoyisa libuye ligayidwe imithetho intombi umuntu wesifazane ujolela inkabi into edubula abantu left right and center ehlala naye endlini ajole mase efuna ukujola nje so awukwazi ukuthi udile nomuntu olale nentombi yakho kodwa ungakwazi ukudila nentombi ngoba lokho kuyingozi okwenzayo uyawubona umphumela wakho uyobona umphumela and umphumela kuyoba ilo engiushoyo thank you